ngingena isonto ongangena umgqibelo ngizophuma ngesonto kuyi-24 November. Okay. Ya Kunyaka odlule. kulonyaka odlule. Okay. Kuthi ekseni ngabo 5 endleleni esibuya siza ngapha eMlazi siyogibela isitimela. Ngaba nophathina wami uza kwethu ugazi lami. Okay. Ya ngingenelwa ama-message kumoya. Ama-message aqhamuka kumuntu engizwana naye oseMlazi. Okay. Mina ngisuka emsebenzini eKing Rest. Mangena ama-message athi lo muntu ngike ngafika endlini. Ngithi mina angikaze ngifike. Athi hayibo kanjani ngithi angikaze ngifike. Ngithi indaba ubuziswa yini athi ngibuziswa ukuthi imoto ayikho. Yabo ngingamthathi serious. Ngithi mina imoto ayikho kanjani ngoba mina ayangikaze ngifike lapho. Ngilungise emsebenzini. Mangishayisa manje ngizendini njengamanje. Okay. Athi imoto ayikho. Ngithi ngoba phela bengishilo nje. Athi ayikho. Wena ekseni uhamba Ngihamba entambama ngihamba ngo4. wadlula wayibona ukuthi imoto ikhona. Mangiphuma mfethu la ngipa khona noma ngaphuma la ngipa khona phuma ngendlela. Kodwa mase ngephezulu iyabonakala. Kunendawo lapha naphezulu kuthiwa kusemaphitheni. Mokubuyisa ikhanda emuva uyayibona ingaphansi kwesihlahla lapha iyazibonakalela nje ukuthi. Okay. Yabo. Nami ke ngiboneke imoto ngihamba emsebenzini. Okay. Futhi mase ngibuya kayi ngitholileke ukuthi imoto kuthiwa ayikho nangabe mangifika ayikho imoto. Okay. Ya. Umuntu oqala ke owafika ekhanda lami ukuthi ngingamfonela ngemoto bakekho umuntu angamfonela. Umuntu usondelene kakhulu nami. Nakhona futhi into enza ukuthi ngifonele yena. Ingoba wakaba nenkulumo eveza ukuthi kunabantu abathi bayibalela insuku bazoyithatha le moto. Okay. Kancane kokuphazamisa. Lo muntu othi usondelene nawe kanjani? Mhlambe nje ukusichazele kahle. Ukuthi ukusondelana nawe mthanda ukusondelana nawe as umuntu wasemndenini noma just nje umngani wala eThekwini noma nje mhlambe umuntu ozalana naye kuma wakho. Mfowethu mina ngiqhamuka emakhaya. Okay. Emakhaya ami ngapha eMnambithi e8 Valley. Umkhulu wayathi masophuma sihamba semadolobheni amakhulu iGoli iTheku iyathamba abafuna bathola phambili. Uyangasho abafuni labo ozalwa nabo esiswini. Abafethu laba engizalwa nabo esiswini ngibashiya emuva mina. Uyasho laba bafethu engifike ngiphile nabo ngifike ngibathole la. Nami ngizama ukuthi lo muntu ube umfowethu kumina kakhulu ewusizo. Ewusizo ngayo yonke indlela nje. Ongayicabanga ngayo. Yani ebunzimeni ube khona. Ya. Ebumnandini bekhona. Ya ube khona nje eduze kwami. Uma senginami ukuze ngitholeke phela nami ukuthi imoto ayikho ukuze ngisole yena. Sengilandela izinkulumo zakhe ukuthi wakafona ukuthi kunomuntu othi uzotshotha le moto. Sengiyafona ayibafu imoto ayikho. Uyangisenga ke naye zenza ukuthi usile. Hawu kanjani imoto kaje bipakephi wara. Ngithi imoto ipala ehlala khona mfowethu bengekho ngisemsebenzini ayikho into engawazi uyichaza ngale moto. Ngathi bengekho ayikho into engichaza. Sengayisho ukuthi imoto ayikho. Kodwa into engithusayo ufica nawe uqamba awunalutho iwona uqamba nawo yebo awunalutho noma ngathi uphethe umahlafuni fanele ulimaze la kubonakala ukuthi ade bezama ukuqaqa ngasamthing. Futhi umuntu oqaqelana umuntu onokhiye onesipele sokhiye wakho. Manje inkinga ke ukhiye wengidi ela uwodwa ilokhu mina ayekho omunye unawo. Imake abantu abaphatha lokhiye walengidi nokhiye wemoto ubani noba khiye wemoto lo mfowethu
khiya wengidi kuhlala kanje angikuhlukanisi. Okay. Maye ngabe njengoba imoto ingekho ifile ikuwe uyikhanda ikunika kanje nakho lokhu uswe kukhona phakathi emotweni Okay. kukwena ihlala isikhathi esidekele emoto kubafa. Into eyangenza ukuthi ke mina ngithatha umqondo wami ngubeke kuyena ile uqhamu lo nano